Kanjalo ngikutshela nje nto manje lo mfethu lona kade angichaza ukuthi ngicela ukuthi athathe i-container kahambe ngoba phela umuntu ayembekile asekho. Njengoba sesithele nje mina ngisaney'ngane zami siqhubeke nempilo. Yena ahambe ozama kwenye indawo noma abantu bangakubo abanye ngoba ngimthembile njengoba sihleli kanje. Nami angimazi ngisho nokumazi ngoba kwaleyo mali lawa ngiyazi. Mina bengicela ukuthi uthathe iy'nto zakho nje uthathe i-container yakho uhambe ungiphumele egcekeni phela. Ya ngiyakuzwa baba uma usho ukuthi kumele ngikhiphe Uthathe i-container. ngikhiphe i-container yakho uhambe. Ngihambe nalo kodwa i-contract yethu bengingagcinanga lapho ukuthi ngavele ngiphume nje ngoba ngakunikeza imali 2 times. Ngamnikeza imali ngithi nayi ngikhokhe irenta. Leyo mali ayingisizi ngalutho ngoba kade yaphela leyo mali. Uphinde ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV with myself Mlangeni uMagasela kwisiqephu sethu esimnandi sithi izinkinga zomndeni. Sonke-ke sithanda iy'ndaba siba khona njalo mase kulesi sikhathi izinkinga zomndeni ngoba sifuna ukwazi ukuthi ngempela kokwenzakalani and sifuna ukuzazi indaba zabantu ukuthi iziphi ezibahluphayo nathi-ke bese siyabuka ukuthi eyi mina ngabe ngenze kanje yabo because ngiyazi ukuthi sonke istori khona umuntu ozo-resonate naye laphayana ekhaya yabo ezimbukeli. Kwamanje ngicela uthatha leli thuba kukhole ithuba ngibingelele ubaba oseduze kwami uzozisho ukuthi uba wakaba bese eyasitshela ukuthi sibizelene as Black Life TV. Baba ngicela uthathe leli thuba ubingelele umbukeli we-Black Life TV usitshele ukuthi uba wakaba. Okay, mina mbukeli nguSimpiwe wakaKhumalo. Yeah. Umuntu kade ngibambisene naye unkosikazi wami ube nenkinga ukuthi abeke umuntu. Lo muntu uqhamuka ngaphandle. Manje lo muntu bembekile bengithi mina ngicela ukuthi angiphumele egcekeni ngoba phela unkosikazi wami usashona. Umuntu ethi sibambisene naye. Manje uyanqaba ukuthi aphume. Bengithi ngicela ukuthi angiphumele ne-container yakhe ayibeke egcekeni. Manje akasafuni. Manje sengizame ngayo yonke indlela ngazama nabanye abantu. Manje ngiyabona ukuthi egcineni kube sengathi ngiyamhlukumeza kuba nayo nabantu azana nabo. Yabo. Manje bengithi ngifisa ukuthi ningisize ukuze akwazi ukuphuma. Ngoba manje nginey'ngane njengoba nginey'ngane zamantombazane seyikhulile. Njengoba lezi ngane seyikhulile ngiyibone ihambe zothenga esitolo. Isikhathi ziye kuyona i-container fike ithathe isinkwa nenye into ngingazi ukuthi zithatha ngayiphi indlela. Esikhundleni sokuthi ngizinikwe yimini imali unkosikazi asekho. Kodwa manje zona ngibona sengathi iqhamukana ngabe ngisaqonda ukuthi umnumzane uqhamuka ngaphandle babambisene ngani nazo iy'ngane. Manje benginesifiso sokuthi angihambele umlisa lo uqhamuka ngaphandle. Ngoba manje kwangisabise naye ngikhulumela izinto engingayazi plus ngeke ngisho ukuthi ngingagaranti ngayo ukuthi ngenze kanjani ngoba ngahamba nomnini. Mina ukuthi wenza into ey'nkinga. Manje bengifuna usizo lokuthi akwazi ukuthi angiphumele egcekeni ne-container yakhe. Awusho-ke baba uma udlule nini emhlabeni? Usidlule ngo-2015. Uma? Yebo. Usho uma ungizalayo? Umama unkosikazi wakho. Okay, yena udlule ngo-2015. Ubhuti lo i-container ubeke nini? Ubeke ngo-20 Thimbo u-20 ngathi yena ngoba unkosikazi edlule ngiyakhumbula after 2 years unkosikazi ehambile. Ngoba kwaku-2015 mengikhumbula hlobo 2013 enkathi ebeke i-container. Manje yena asafuna ukuhamba. Manje ingane seyikhulile njengoba ziyamantombazane. Usaba ukuthi mhlawumbe uzogcina elala nazo yini? Ngiyakusaba nako lokho njengomuntu engamazi mhlawumbe mase kuthi wenza into ey'nkinga ngamthola kanjani. Mina ukuthi menza into ey'nkinga futhi nakhona njengoba eqhamuka kwenye indawo ngani noma nayo i-ID noma ngani kodwa manje i-container wafika wayibeka bavumelana ukuthi ayibeke. Manje akafuni ukuhamba? Hayi akafuni. Iy'ngane amadodakazi amkhonzile? Amkhonzile ngoba manje mngaki mona amadodakazi? Ngoba ngicabanga no-11 years ngoba lena ino-11 lena ino-9 years lena. Awu ayingeke bancane usengaba-rape phela yabo kanjani. Manje mihamba ngahamba nomnini ngeke ngazi mhlawumbe ngamthola lapho mekuthi uyahamba. Mhlawumbe uthathisa komndeni kodwa-ke athi mhlawumbe ngoba nakho kodwa-ke asazi sezenjani. Ya ngingasho ukuthi mhlawumbe ngasho kanjalo kodwa ngeke uthembe ukuthi angathathisa komndeni ngoba abantu besifazane iy'ngane zesifazane lezi. Ngiyangibona mhlawumbe kuthiwa mhlawumbe umfana manje njengoba kuyisimo sesikanje sisashintsha emhlabeni nganje amantombazane kuluthi abantu abaningi bayazenza izinto bazenze ngenye indlela. Manje ngeke uthembe ukuthi ngathi ngoba kuyingane isithathiso komndeni kumuntu ongamazi nokumazi ukuthi ngamtholaphi mase kuthiwa ngiyambheka ngoba ngangathi ngamtholaphi mase kuthiwa uyahamba. Mase uyabaleka senze. Mase yahamba senze into ey'nkinga. Yebo ngifuna usizo. Igama labhuti yalazi lona? Bani ukwalisha igama kodwa manje uthi njengo Alfred ya ngibiza ngama friend kodwa ngathi Alfred igama lakhe. Kodwa unombiza ngoma friend. Ya ngibiza ngoma friend ngoba phela bakhuluma lezi limi zabo beyakhuluma nabangani bakhe ngeke ngamuzwa uthini Alfred.
ngoba mina ngikhuluma ulimi lami engilaziyo. Yebo. Asize njani baba ukuthi sibone usokwazi ukusiza yena. Simthathe uAlfred asazovuma yini ukuvala icontainer simbeke la bese siyakhuluma naye simbuze ngempela ukuthi yini enza ukuthi angafuni ukuhamba usuthi wena usamdinga emzini wakho. Hayi noma ngamlanda ngoba khona kuzokwazi na ukuthi ayikhulumele into eqondile ukuthi iphi inkinga yakhe kodwa egcineni egcine ehambile kuba into engifuna ukuthi agcine ehambile egcikeni. Yebo ayitholele yakhe indawo. Njengoba izweleka embukelo weBlack Life TV, a protecting father, a providing man eduze kwami uthi ingane zakhe 11 omunye una 9 years ezamantombazane and usenakho ukuthi mebuya la ekhaya ingane vele zihambe zesitolo sa my friends uyithathela kodwa ke asingasimoshi isikhathi into econcern yakho ukuthi usemdinga ukuthi angahambe la egcekeni ucabangela ingane zakhe zamantombazane ngoba akafuni ukuthi zikhule ngaphansi kwalesimo sakhe uAlex la egcekeni. Ngenxa ukuthi ezinye izinto zenzeka mhlawumbe ingane athola seyidlwenguleka eneva lokho mekwenza le nto uzobaleka mhlawumbe futhi ngenzeka ukuthi uvela ubhuti lo useyivele wayithanda ingane njengezingane zakhe naye ngoba usehlala isikhathi eside because kuyenzeka labantu bangaphandle uthothi mesejwayele endaweni kuba ngathi naye wasekhaya ake simthembe sizama ukumthola bese siba naye khona la bese sichazela ukuthi indaba engafuni ukuhamba emzini wabantu okwamanje asenzeni kanje asimlando. Uzophela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome to another episode of Inkinga Zomndeni with myself Mlangeni Makasela. Ubaba mevike wasichazela udaba la ekhaya ukuthi emeshadile unkosikazi wakhe akasekho emhlabeni so wadlula kodwa unamadodakazi amabili and lamadodakazi amabili asethi ukukhula khulu omunye una 11 omunye una 9 years. Inkinga yakhe ukuthi kunobhuti wafika la ekhaya wabeka icontainer manje asafuna ukuhamba yena asekho comfortable ukuthi lo bhuti abe around ingane zakhe ikakhulukazi la egcekeni elilodwa ngoba usabela ingane zakhe as a man ubonisa kubalekile ukuthi enze sure ukuthi uya protect umndeni wakhe. Kodwa ngalesi sikhathi sasithuba ngibingelele uAlex. How are you Alex? I'm right. Igama lakho Alex? Yeah, ngi-Alex ngiphume Malawi. Uphume Malawi. Yeah. Ulithatha lethuba bhuti wami bingelele Black Life TV bese ngiyabingelela bonke emakhaya ngi-Alex ngiphume Malawi. Sure. Yeah. Alex ubaba kade echaza udaba la ukusikada ekucela ukuthi ihamba la ekhaya awufuni ukuhamba ufike nini la ekhaya? Akahle la ekhaya ngafika nge-2015. Ngafika la ekhaya ngamkela umama unkosikazi wakhe. Ngathi ngicela ubeke icontainer. Okay. Wathi hayi akunankinga ungalibeka icontainer ukhululeka la ekhaya. Usasaphila. Manje ngasekho emhlabeni. Oh shame. Uyabona. Manje ubaba siyaxabana njalo asaphilisana kahle. Ngoba yena usho ukuthi ucabanga ukuthi mina nengane zakhe nginenkinga. Ngoba sometimes nokusiza ngoba naye ubaba asuka angasebenzi. Wabo. So ubuyasiza ingane ithu. Ngiyasiza sometimes ngokudla yabo. Bakolota ngiyabanika. Yabo. Noma bangakhokhelanga kunankinga ngoba nami ngizizwa ngithi yeah. So baba nje bechaza baba mchazela udaba ukuthi awumfuni la ekhaya. Njengoba ngikutshela nje nto manje lo mfethu lona kade angichaza ukuthi ngicela ukuthi athathe icontainer kahambe ngoba phela umuntu ayembekile asekho. Ngiba sesithele nje mina ngisale nezingane zami siqhubeke nempilo. Yena hamba ozama kwenye indawo noma abantu bangakuba abanye. Ngoba ngimthembile nje basihleli kanje. Nama ngimazi ngisho nokumazi ngoba kwaleyo mali lawa ngiyazi. Mina bengicela ukuthi uthathe into zakho nje uthathe icontainer yakho uhambe. Ungiphumele egcekeni. Phela. Yeah, ngiyakuzwa baba mawusho ukuthi kumele ngikhiphe icontainer. Thathe ngikhiphe icontainer yakho uhambe. Ngihambe nalo kodwa icontract yethu bengingagcinanga lapho ukuthi ngavele ngiphume nje ngoba ngakunikeza imali 2 times. Ngamnikeza imali ngithi nayi ngikhokhe rent leyo mali ayingisiza ngalutho ngoba kade yaphela leyo mali. Muthi wena amnika yena unkosikazi imali. I-contract ukuthi mina bemele nje ngibhatale every year ngibhatale. 12 months. Yabo. Mhlawumbe malini bethe kumele ngibhatale 35. Ha! Manje manje nithi nje ukukhokhelana leyo mali kusho ukuthi awolobola ngaleyo mali.
hayi ngoba umkhokheli nani lobolana manje ngoba engasekho ngicela ngithathele icontainer uhambe ayingezi kumina leyo mali nani lobolana nobabili ngenzele njalo ukuthatha icontainer yakho uhambe ayi minkinga angazi cha wena uthatha icontainer uhambe beya kwenye indawo hayi la ukuthi nani lobolana uma nithandikana imali kanjalo mina leyo mali angiyazi wena ngisiza nje uthatha icontainer yakho uhambe uyothi leyo mali uthatha ikhokhe kwenye indawo hayi la egcekeni ungisize nje uthatha icontainer yakho uhambe beya kwenye indawo hayi la egcekeni ayi mangazi ukuthi ngenze njani ngoba leyo tshela kona nje uthatha icontainer uhambe mina ngakhipha le mali ngamnikeza phela wanika yena hayi mina ayi lento angiyazi ukuthi yena ngakhona yenza lento ngisho uthatha icontainer yakho uhambe nayo straight bakhona nezinye indawo bayifuna imali thatha indawo icontainer into engabuthi ugoloza ukuthi uhambe thatha icontainer yakho Ima bro, Alex, you pay 35,000 per year. yeah So even this year sukhokhile 35,000. Senkokhile. Wayithatha ubaba. Umama engasekho. But still ubaba wenza ufeel uncomfortable. Ukhuluma into eyiphutha azanganginike yena shuthi wagcina benikana bobabili naye unkosikazi lo. Mina akazange nginike lutho. Njobe ekhuluma nje uzambuye. Ubaba esakhona umama kwakunjani ubudlelwane nanizwana Alex I relationship? How was the relationship before mama shona? Mina nomama. Wena nomama okay asiqale wena nomama yisi. Mina nomama benginganankinga. Misunderstandana phela. Njobe besho bebenganankinga bobabili. Benginganankinga. Ubaba how was ubaba at that time when umama was still alive? Ubaba njalo bekumuntu uhluphayo. Uyahlupha kahle kahle. Uhlupha. Uyahlupha umama sasekhona. Njalo mababuya adakiwe njalo anithethisa wathi wena Alex ngoba ukunenkinga wena nezingane zakho manje wena ungazokwa bani ungakujabulela ukuthi wena umuntu wesilisa uzwane nomuntu wakhe wesimama njoba nanenza amadini nobabili no umama bengimthatha njengo umama wami kanjani yabo mina indaba ngangithatha ngiphonje ngoba bakho unenza amadini nobabili ngoba phela nenza nobabili mase mina kufanele ngithathe kanjani futhi njengoba ngisho dani lobolala ngaleyo mali manje akasekho kona thatha icontainer yakho uhambe straight yenza njalo inkinga mina ngazi ukuthi i-contract yethu izogcina kanjani hayi njengoba ngitshela nje mina ngisifuna i-contract yakho wena thatha icontainer yakho uhambe khona ngizokwazi ukuqhubeka ngihlale nezingane wena thatha icontainer yakho uhambe ungishiye kanjalo okay Alex uyamuzwa ubaba uzizwa kanjani so for i-contract asikhulume ne-contract ke bro so i-contract yakho u12 months so kusho ukuthi ngoDecember yaphela iphela ngeJanuary iphela ngoJanuary or do you mind after January ukuthi move out uthole enye indawo because now futhi it's not even peaceful for you ukuthi uhlale endaweni la ungathembi because if anything happens to ingane uyazi ukuthi uzoblame wena ngiyazi lonto yabo ngcono ukuthi uhambe after January ungabisamkhokheli ubaba imali noma ngayicela unqaphe inkinga into ukuthi iproblem ukuthi ngizoyithola phi enye indawo ungayithola indawo iningabe yonke indawo ikhona indawo ufunisa kufunisa thina Black Life noma ngiyafuna kodwa singakufunisa because cabangela isafety yakho angithi unazi incwadi zokuthi ula ngokufanele ukusemthethweni yes so ngoba vele kuvumelekile ukuthi ube la mina ngicabanga ukuthi it's fair bra wami ukuthi sikutholele enye indawo sengicabangela ukuthi nawe uzogcina usuboshwa if ingane ingaresha umunye umuntu bese kuthiwa wena uyakwazi lokho uba uzokudefend on that ngoba laba ngiphephile angimazi ukuthi uhambani yelanga ngenza into wrong bese ngingabe samthola yebo lento engishoyo so ukuze uba basale kahle emzini wakhe uzobona uphila kanjani wena vele uyihambele ngoba vele ingane uyithathisa njengengane zakini kodwa if anything happen understand leyo to ingane uzoba senkingeni wena bro trust and believe because bese chaza kanje yahamba nayo ngoJanuary kodwa baphela icontract usewukhokhile 35k wakhe kusho ukuthi njobe izohamba ngoJanuary ke uzocela ukuthi angadlalela into zokwengane abe kude noma wathi wafuna ingane mayifika azofuna ukudla kuyena enze njani baba ngoba ukhala ukuthi angayiniki mina ngizobothi ngenza njani njengomuntu wesilisa ngizozama ngikhulume nabo nami ngiyakwazi ukukhuluma mhlawumbe ngihamba ngoboleka la ngiboleka khona ngikwazi uma ngikhokha ngendlela engikhokha ngayo angabe sayinika nje angahlizondele eduze kwazo athathe into yakhe nje ahambe nayo inkinga ubaba ngakhuluma manje yathi yena ningaziniki ingane kodwa izoqhamuka zilambile manje ngeke phela ngikhona ukuthi ngibabuke mase ngingabasizi uyabo yo baba ngiyakuzwa mina ngizolana nawe baba ngiyamuzwa futhi noAlex yabo ipoint like uzama ukubhekelela ingane ngoba mina ubudlelwane noma esingacabanga ukuthi mebubumbi sicabanga ukuthi memthatha njengomzali njengobesho njengoba uthi wena ngiyakuthatha njengobaba kodwa ngicabanga ukuthi nawe baba ngiyakunderstand ukuthi ukhuluma njengomuntu wesilisa ozama ukuprotect umndeni wakhe nezingane zakhe isakhula yabo
kodwa njengamanje bakhona ne-contract involved. I think that is why amaphoyisa ahleze nenkinga ukuthi ula ngokusemthethweni, at the same time une-contract wakunikeza 35k, so ophela ngoJanuwari. So manje into engicabanga ukuthi zama ukuyenza baba unika ngami kodwa unika yena unkosikazi ngoba belobolana ubaba unkosikazi ushone nini Alex? Yabo unkosikazi wakhe washona ngo-2000 ku-2015 ngikhumbula 2015. Na ufika yonke leminyaka leyawona uyakhokha wena. Ukhuluma iphuthu, ukhuluma into engekho. Mina ngithi mina kufanele ngihambele. Ngikhokhe kokuqala usasekhona umama. Ngabuya ngakhokha kwesibili. Bese wagula umama. Ilento iyayenza ukuthi ashone. Ngoba mina ngithola imali bengimkhokhela ngihlale nami for ukuthi ngihlale ngikhululekile. Uyabo. Manje ugcine nini ukhokha? Did you pay kulonyaka? Khuluma iqiniso phela manje nawe. Kuthi ngicine nokukhokha vela ubungakazi ukhokhe. Bengithi mawuphela le nyaka ngizokhokha. Ukhokhela muphi unyaka manje? Ngikhokhela lo uzayo. Manje kuyohleli kona ukhokhelile futhi. Lo nhlele kona? Ngiyokhokhelile. Na last year wakhokha? Na last of last year wakhokha. Ukhuluma into eyiphutha njengoba ekhuluma nje ngizama ukuyivikela. Ukhuluma into eyiphutha into engekho nje. Ngendlela besiyenza ngayo mina noma ukuthi nje ngimnike imali iphelele. Ubaba onenkinga ukuthi mangokuthi udinga imali ezekima athi awunikeze bese ngiyakhipha 2000 sometimes. Ubuye umkhokhele ngamancozincozi ubaba ngoba uhleze iboleke. Ayiboleke. Mangamnike uyanilwisa. Uyabo? Uyanilwisa. Uyavala icontainer bese nami ngiyazama ukuvula ngendlela. Ngaze ngimlise ngisho nokumlwisa. Ngoba sukakhuluma into engekho. Angeze nje uyamuzwa nje. Mesobhu usuke right yake. Usuke right. Ukhuluma into engekho nje, ukhuluma into engekho. Nje ukhuluma indaba yo-2000 into engekho nje leyo. Into engekho. Phela kunalokho usuke edayisa bese ngithi cha ngifuna ukuzothenga isikhathi esiningi. Ngikhulumele lezi zinto zakho ukuthi cha mase bekhuluma nabangani bakho. Mina ngibuye ngabezwe mase bekhuluma lezi zilimi zabo. Wena baba unalo itoho onalo? Hayi sometimes mina kuyenza ngibamba imatoho la kulabantu mhlawumbe mengisebenza ngecontract ukukhona umuntu wakhayo ngithatha ngaso isikhathi. Kodwa hayi ngoba ukuthi ngathi umsebenzi. Ngoba kuyenza umuntu angithatha ngaso isikhathi athi sami sosebenza mhlawumbe mengimqophela leyo nto ngaso isikhathi. Hayi ngoba ngithi umsebenzi. Ngithatha kodwa kusho ukuthi Alex uyena tele bekusiza partner phakathi. Uyena usuke enikingane not mina. Mina ngisuke nje mina mengiyosebenza hamba ngisebenza isikhathi bese ngithenga ukudla mengithenga ngasikhathi ngithenge kubeka endlini kube ukudla kusendlini. Yena ingane isiza ngakho futhi ukudla. Mina mengukuthi kanjani mengukuthi ubone iqhamuka nesikho kwesikhathi ngithi mina usike athi hayi uthathe kusona kuyona icontainer inike yena. Nokuthi ukuthi kusokuyimina kwi-agreement yami ukuthi hayi inike kanjani. Nami ngisuke ngizinika ngoba phela ngiyabona ukuthi yamuzwa usuke inika ngoba ethandile eceleni manje ngizomthatha kanjani. Usuke ebona ingane ilambile baba. Ngizomthatha kanjani mezonikazana nezingane lapha eceleni anika izinkwa leyo nale kanye nika zona. Ngoba phela ingane zamantombazana ngimthatha njengomuntu kanjani. Ngoba ngeke ngimazi ngelinye ilanga ukuthi mekwenzeke into ngizobe sengithi mina kwenzeke njani. Ngoba uyahamba nomnini ngizomthatha phi. Ngoba into engabe yayenza nje ngithatha into yakhe ahambe la econtainer. Into yonke engabe yayenza kuphela. Okay, siyavumelana ke manje baba uthi uAlex uyahamba ngoJanuary. Akulungile nanga ngoJanuary ngahamba ngoba ngiyazi lokho bambelele mengithi lapha kule nyanga ezoqala. Mekuwona uJanuary akahambe ngawoJanuary. Uqala uJanuary angibalekela ngesuku duze kwami. Ubaba ukhuluma manje ngoba sila. Yamuzwa ukuthi ukhuluma manje. Uzokhuluma uzobuya athi ngicela okuncane. Uyabo? Ngiyobe usufuna ukushintsha ngoba ngasafuna ukuhamba ngawoJanuary. Njalo bengimtshela kanjani ngoba uyahamba nje. Okay, asivumelani ngalokho mina namabro. Ngithi mina if ubaba ethi cela okuncane noma ungamnikeza oncane umsize ngoba ubhekelile ingane ngithi. Kodwa wena ngoJanuary uyahamba regardless. Ungambaleli ukuthi ngikunikile nje la sima ngihambe. Singavumelana ngalokho. Hayi singavumelana mathi yena uyavuma ukuthi macela something ngingamniki. Ingane angisahlangana nazo nabo. Uzoyikhiyela nazo ilami. Ngizowenzana ngithi nayo baba ngasanifuna. Ya muhamba nje nami nginankinga noma ngakhiyela kanjalo nami ngengifune lutho kuwena. Ngoba vele sengafuni. Ngoba mina ngithatha nje ngibambele emakontractini kuphela. Enze njalo. But mina ngithi yena ngoba vele uyithatha ngefamily. Bafide angazi noma ngiyakuyuza yini. Sengicabangela ingane nami. Angithi ubaba yeye uthi uyaphanda. Kodwa ngoJanuary bese uyahamba bro. Yeye ubaba uthi uyaphanda, right. Manje ngeke ngikhona ukusamsiza ubaba. Ngoba bengimsiza even nempuphu nerice bengimnika.
yabo even afuna ama-pieces bengimnika ngithi hayi khululeka yabo ngoba into engekho nje le into engekho umama naniphilisana nhlobo wamthatha njengoma wakho ngempela kunjalo akukho kunye nakena kwenza hayi ayikho yini ngempela njengoba esho kanjalo nje phela vele icala liwumphiko njengoba esho kanjalo njengoba esho kanjalo usho njengoba phela kusho yena ubaba njalo bayacanga ukuthi mina nomama siyazana kodwa khuluma nje azange nje kwenzeka next mina nomama bengimthatha njengoma wakho yabo no mina ngiyamkhulu Alex baba ngiyakuzwa futhi nawe mina ngiyakuzwa ukuthi ngimkholo nje mina hayi into engekho futhi le yakhe njengoba esekhuluma nemali engakaza nginike yona ukhuluma nemali engakaza nginike yona ngibani ngisuku nginika umdudula imali naningana nobabili leyo mali meningana nobabili akuyona idili yami leyo kodwa wavuma phela the time ifika la ngithi ngifuna ufake content phela ufake content yena wayekade engichazelile ethi ufuna ukubeka content khona ngizokwazi mimi nivumelene uqaleni wayethatha imali ubeyonayo nganganaye yena naningana imali nobabili navumelana nobabili ngemali yena wathi cha nikhulume naye indaba yemali vele nami nginento khona ngilibambe eceleni ngavuma ukuthi phela ngoba ngisebenza wena Alex uthi kumina uma wamnikeza u35k wamnikeza ukuqala wamnikeza wesibili kwesithathu beyangasekho bese ubaba sewaqala ukublame athi kumele ngimnikeze uncane ukuze cover u35 ngize ngiwukhava sometimes bengiwukhava udlule noma ukuhlale kuona hayi bembhala mawukuthi ngibona ukuthi limit yashaya sengingasamniki ngitshela ukuthi seyiphelele ya bese kuphinda nanangonyaka ozayo so nje ugcina nje ukhipha u35k isikuni kwakhona uma after that awuphindanga ubaba uyamondla yebo hayi ukuthi uyamondla uyamsiza every bengimsiza vele kodwa nje for yazini for ukuthula asenzeni kanje uAlex somfunisa indawo uzohamba la ekhaya uzohamba lapha ekhaya sorry akukho inkinga mehambile nje lokho mehambile sizokusiza ufuna indawo so lebe sokuchecka Alex hayi kodwa la ekhaya bengi right but awukwazi uba rest awusadingakala be right uthi vele asafuni afuni awusadingakala ngiyambuza ubaba ukuthi yini enzile wrong ngithi mina ngakhulekile nginengane amantombazane lawo angikhulekile ngendlela banyoni usuwenza sengathi laphe kwakho noma kanje cha wena isikhathi wafika ngazo wabeka lapha nezivumelwano manje isikhathi sakho sekuphelile zamenye indawo ambohlala la uyohlala khona ngoba manje yazi nezinye izinto mase nikhuluma nabangani benu sengazi lapha noma mina senikhuluma ngami sensini ngicela uningizamela indawo ukuthi hamba ohlala manje ningasakusiza balapha bathi ngangisiza ngalutho namhlanje awusafuni ukuthi angifuni lutho phela yikela ngiseshilo uthi ungamsamsiza ngisiza ngalutho yabo hayi ngiyakuzwa wengazi ukuthi vela usandidingi la ekhaya ngcono kube ngihlezi ngitshela manje nje wangichaza nje kuyimanje vele ngisakudinga ngikudingi nje sorry my brother yes uzoyithola enye indawo siyakuthembisa ngiyabonga okay a very sad story ubaba uwariding ingane zakhe amadodakazi and uAlex kade ahlala la ekhaya ahlala since 2015 so emva kokushona kwama uthi nje ayi vele wayevele sizana noma kodwa Alex mebalula udaba lakhe nawe uyasho ukuthi kade siza la ekhaya na ubona ngaso seyilunga lomndeni however baba uthi akasamdinga egcekeni and the guy uma ngimbuka mina Alex ayi ukuthini kanjani but ngibuka ngathi umuntu onenhliziyo enhle kodwa at the same time I think it's time for him ukuthi ashiye umndeni wala ekhaya ngokuthula ukuze ngabi khona into ezokwenzeka ngoba uzoblenywa kini yabo and yena ngiyabona sakayiboni ngaleyo ndlela but mina ngiyayibuka lento ukuthi izobe ingozi bengenza amantombazane zadlala izule mhlawumbe omunye umuntu uzoyilimaza ingane bese kuthiwa uyena so ukuze abe safe ngicela ukuthi sizale umuntu othola usizo ahambe la emagcekeni ubaba sizama uthola usizo naye athole noma amatoho ne counseling as well ukuze akwazi aqhubeka ukukhulisa amadodakazi akhe I think that's fair yebo kanjalo nje kulungile uzohamba Alex ngiyasakusiza ngokudla nathi uzama ukubhekelela njenge Black Life TV sibone ukuthi ikuphi lapho singakusiza khona Alex into azoyenza uzothi make isikhathi sakhe kuphela icontract ahambe ngoJanuary athole enye indawo mezogcina ehambile ngicathe si right ke bafethu akukho kuzondana la hayi ukuthi khona umuntu esingamthandi sinthanda nonke sabantu baNkulunkulu one blood so nje bafethu kubalekile ukuthi abantu bakwazi ukunderstandana ukuthi la sekufika isikhathini sokuthi ngapse angisekho right la angihambe engaze kwenzeke ezinye izinto ukuthi awungahambi ingane
So the best way for Alex ukuthi avele ahambe emzini wabantu. Mina Mlangeni Makasela, thank you so much for ukuhlala nathi. Siphinde sibonane kwi-episode elandelayo la kuyinkinga zomndeni. Nginithanda ibhadi. I'm out. It's the Black Life TV.